Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngesitezinzi zakho la eMzansi, ungakhohlwa nje ukuthi usubscribe kule channel and uphinde uklikhe i-bell for ama-notification. So kule video namhlanje ngizokhuluma ngo-Umuhlekela odlala indawo kaNomaswazi kuZalo. Sabona kuthiwa baneyindaba-ke zavela ukuthi uNomaswazi uhambile kuZalo. The reason-ke ahamba ngayisho ngakhipha ivideo ngikhuluma ngayo uNomaswazi. Kwavela kuthi uNomaswazi wahamba kuZalo ngenxa yokuthi uZalo lishintshe i-contract yakhe without ukumtshela. So bashintsha everything ama-terms ayo i-contract without ukutshela yena uNomaswazi. So uNomaswazi wayesedecide ukuthi eshiye kuZalo. So isikhulumeli saloko kuZalo uNomfundo Zondo bese ayichaza-ke indaba yakhe uNomaswazi ukuthi ahlahle kwenzakalani. Uyasho impela uthi uNomaswazi washiya ngempela kuZalo. And ushilo ukuthi ukushiya kwakhe uNomaswazi kuZalo akusho ukuthi i-character kaNomaswazi ngeke isaqhubeka. Ubese esho ukuthi uNomaswazi impela sebemreplaceile ngaye laphana ofanele entuli uDr Zondi with-Durban Jenner ukuthi abantu abaningi bamazi. So kuvelile ukuthi yena uDr Zondi odlala khona lapha with-Durban Jenner uyena ozoreplace uNomaswazi. Uzoba uNomaswazi omusha. So indaba yakhe Umuhlekela impela ke ime kanjalo ngenxa yokuthi akavumelananga nabaphathi balo uZalo no-producer ngenxa yokuthini bamshintshela i-contract yakhe without yena ukumtshela. So ingakho akhetha ukuthi ehambe kuZalo. Bengifuna update ngazo izindaba cethu ungakhohlwa ukuthi like le video. Danke, ngiyabonga.